Ngiyabonga nangu pastor. Okay. Uyiphathe kahle ndoda. Okay. Ichance yakho yokugcina. Pastor. Yes. Ngiyabonga kakhulu. Kade le ndoda lena uyigcine ndoda. No. Sengibonge wena, sengithembe wena. Hayi nokhululeka mntana kaNkulunkulu usuyithola umsebenzi. Akhululeka kuzokhona ukuthula ne. Nomama azojabula manje. Alibonga. Siyabonga. Sekuyoba khona ukuthula. Bamba nasithi. Utraze kahle ndoda Okay. Yeah. Hayi. Konke vele ku right yamanzi konke check yo ku right. Yeah. Ndoda udrive kahle ne bengigate yakhuphuka man iya overheat imoto beke udrive kahle. Okay. Drive kahle impela. Be careful. I'm careful kakhulu. Yeah, please man. Be careful. Careful kakhulu. Impela. Yeah. I-driving vele kudala mina ngidrive. Okay. Hayi ngcono ke. Makunjalo usuthi nasemsebenzini uzawulunga. Usebenze ndoda. Ungadlala usebenze kuyadlala. Kudala vele ngisenza i-driving. Awudlala uyasetshenziswa. Mina vele bengidrive phela ekhaya nje. Oh okay nokungcono uma ukuthi ke into ijwayele kodwa ke inhlanya phela uyibhaso kujwayele nje abantu abangazilongo sizwana kuphela hayi mina nginankinga. Exactly yes. Into ebalulekileyo phela ukuthi sizwane. Yeah ngoba manje nabo kufanele bakubone bakujwayele bakuthande. Kodwa ngithi basa besihloniphana mfo. Yeah nto benihloniphana phela kodwa inhlanya uyazi ayifani nawe phela. Yeah mele. Yeah asifani nawe. Asifani nawe zona phela wena uphilile ukahle so bona yabona. Why ama-gauge pastor angathi akhuphuka mina ngibona. Yini kwenze njani manje? Ngishilo ngathi udrive kahle ndoda. Shuthi Istakile le moto le manje. Ngishilo ngathi drive kahle. Awuthi sibone ukuthi inkinga ikuphi manje. Hayi bengishilo. You very right noma. Very right ngazwenze. Othi emadoda manje sesitaka imoto la akoze kasitaka imoto la yo athi ngiyozama ukusiza maybe ngayenza something labantu laba bayahlupa ama lalela mani imoto istakile manje. Umuntu lo overrev imoto overheat manje ubulele iradiator yemoto. Uyibulele manje angisazi ukuthi kwenzakalani lana manje. Ya overheat. Overrev imoto lo muntu lo akakwazi ukudrive lo muntu lo. Kodwa uthi ekhaya ukwazi ukudrive. Hayi uyangimangaza mina manje. kwenzakalani? Hayi yazi ungamnaki lo wena. Ya ungamnaki. Mosheke yini? Awume lo. Ya senze kanjani? Ngayilungisa mina. Senze kanjani? Nangu nalo muntu uma ngizobe ngikufonela nangu lo muntu ngayilungisa. Yini ndoda kwenze njani? Ngithi kumosheke yini? Kune leak Uyabona kule leak la. Yalika. Yeah. Ngayilungisa. Ungayilungisa? Yeah. Ngiyeba ngayilungisa. Usofuna ukukholwa kuye ukukholela manje. Awumboni lo muntu lona uyisengilungisa kuqala mina before. Asimniki chance. Angazi ke mina kodwa ke ingazilingeli Ungayilungisa vele. Awuzame isiboni. Lungisa phela. Bese lento le yazini. Atata tutela. Yini? Atata tutela. Yizwa yini lokho wayizwaphi le nto leyo? Sebenza. Wayizwaphi atata tutela le? Yini lento? Ufuna ukwenzani manje? Zama wena ungitele uphinde usebenze. Iyalika mfowethu. Angithi iyalika, ngithe uthi iyalika. Zama wena izobamba iliki lapho. Ufake impuphu lo muntu. Ungasebenza lento. Ingasebenza. Ufake impuphu. Ufuthi indoda thina sithi lokucabanga sithula ukuhlanya ucabanga ukudlula thina. Yini enhlanyayo phela? Ngistakile la ngihamba ngemoto ngistakile. Uthi siyahlanya abakasho mina usho wena. Awusho wena. No angithi uvareve imoto. Ngithi ngifuna ukungikhola mina. Oh. Uzohlanya. Awuzame sibone. Ngistart. Isithathe sibone.
leyo. Umthetho enza njani la? Yabona manje. Ngitshelile ngathi ngiyahlala. Amanzi anjani right ngicela ngithethe amanzi. I-right ngapha. I-right lapho igeji. Yageji right. Nangaphi i-right? Awutshele before uqala le process uvela umechanic. Yeah, ubaba mbekakenika bengikinika naye. Manje uhlanyiswe yini wena? Ngathi bengitshontshe imoto ngabanja. Uyazi nolibonto nje usho ukuthi awuhlanyi wena. Yazi khona ngiyaspana. Akuhlanye mina, kuhlanya nina ngithi. Nangu lo muntu uzohamba. Bamazi ngakunika imali. Hayi. Wena ngithengela ukudla. Phela athi khona ngispana ngabafowenu phela kule izipintshi zakho ngiyakula uphasta ngisakho. Uzodrivela amahlanya njengawe. Ngifuna ukudla. Yathenga imali yakho ethenga ukudla. Simnike imali. Awumzame lapha. Hey but ule talent manje. Utsho ukuthi before iprocess leyo uvela ubusharp umuzwe. Manje ya. Tekani. Iningi lo mali wazi nokuthi imalini. Pastor Sambe. Shilo ayivala manje umuntu uzamhlasule lona sofika nini lemahlanyeni. Hayi. Awu. Basizile abananedanje. Danki sikuphile. Uyethengani ngoba izitolo azikho lapha egangeni. Athi uphile. Uthenga izitolo azikho. Akula sitolo. Hayi hambani. Hawe sala. Sala. Ungaba nathi uyohlala emahlanyeni. Hayi angihlanye kuhlanya nini? Asambe bro, kulabo ngiyakubo bra wakho impintshi